ngajula futhi ngawo, ngasebenza, ngawuhlonipha futhi. Nendoda engangiyiganile le ngizoyenzela umsebenzi yayuhlonipha umsebenzi wami, ingihlonipha futhi nayo. Kungakho ngigcine ngithatha lesinqumo sokuthi nami ake ngiphinde ngiyikhumbule. Yayingihlonipha nami ngiyihlonipha wenza lo msebenzi. Futhi sengisebenzile ngaqhubeka ngawo ngoba uma ngibala imoto ngiyikhiphe egalaji zu-39 ngalo msebenzi wedlozi. Ngingayibali lezi enginazo manje ekhona manje ngalo msebenzi wethongo. Kusho ukuthi namhlanje nangithekaya ke ngibize abantu bese bazobona ngikhumbula umkhonyana wami owayengithanda. Ngangiganele kaNyavu mina. Ase ngisuka kaNyavu ngazokwakha kaSwayimani. Ngaswanani la ngakithi. Ungakithi la manje. Kusho ukuthi ngimeme igodi-ke ngegodi sibe khona ngomhla ka-26 June. Kwenzakalani ngomhla ka-26 June? Kusho ukuthi ingempela ngenzela umkhonyana wami isikhumbuzo sokumkhumbula. Ngambuyisa ngayibiza futhi insizwa ngesikhathi ngimbuyisa. Ngiyamkhumbula nje. Sengibiza amabutho ngoba wayewumdidiyeli. Ephethe izizwa zendawo. Sengicela zona-ke zazojabula njengoba ekhona la egcekeni. Azojabula ukuthi cha wagana unkosikazi owaziyo umkhumbula amenzela into yakhe ayeyithanda. Emshadweni wakho nje obowashada naye, isibusiso noma ukhona umntwana abusisa ngaye owafuza yena noma owafuza wena ebantwaneni enabusiswa ngabo uNkulunkulu? Hayi, kusho ukuthi intombazane ngoba yona yangena emsebenzini wami. Ngoba ngangisahamba njengoba ngangihamba amazwe kwangakana nje sekuhamba yena sengiyaphumula mina. Siyakufunda konke engikwenzayo. Kusho ukuthi nokuba nganginemfene ngabe sengimfundisile naso. Ya, sekufunde yonke imithi manje. Kusho ukuthi njengomuntu omncane uye wamfundisa ukuthi umsebenzi wala ekhaya usetshenzwa kanjani. Yebo. Kusho ukuthi wakufuza naye wayese eba umntwana olandela ubizo likaMbali. Yebo. Siyabona uphi ofisa ukuthi kwenzeke ngomhla kaJune 26? Kusho ukuthi ikona ukuthi kuhlangana amabutho ashaya icilongo azogida la eduze kwethu nalapha. Ajabule ngoba into ayayazi le. Avunule. Othanda ukuza lana avunule. Nentombi zigqikize njengoba zazi imgqikizela amayodwendweni. Yebo koqala ngo9. Waphela lezi inkomo engiyibalayo ufuna kanzima. Uma lishonila ningayidlisi, uma hamba ugesi ningayidlisi. Bengifuna mina aqale ngo9 ngokwami. Abantu kuyabazi abenzi kanjalo. Ngoba ngibabizile abanye ababili abazocula la uMaskandi. Ya. Efuna labaculi nebabo. Jajule kusho ukuthi kuyoqalwa etendeni. Jajule bese yaphuma sichitheka ke umgange. Sichitheka ke sizizala. Sishaya icilongo sishayela icilongo. Siyabonga sicela usimusele usishayele ikhwelo kuzo zonke ke igodi othanda nosayikhumbula nocabanga ukuthi igodi njengomdidiyeli webutho elapha ukuthi iziphi. Impela ngizoyibala la kade kwazi nakufinyelela khona. Ubeya kaNyavu makunodwendwe ayempethu ayikamkhizwane ayikamlwabe ayemaqonqo. Beyihamba lezi zonke lezi zinto makunodwendwe bebikelwa yena bese iphelela la ekhaya insizwa esephuma nazo. Ngibala ishelolini lami insizwa bengilayishelolini ngoba bengiyithanda lento abeyenza. Bengangidini lokho. Cha. Ukusho ukuthi ngakho nje sithi uma